Kade ngikhuluma nelanga lithi nibonga ukukhanyisa kwami ngoba ziningi inyembezi ezisuliwe ngokuphuma kwami. Inyanga yona ngitshela usizo elibonile ithi isikhathi sihambile amanyamnyezi ebusuku siwabonile. Mayiqeda kusho njalo ngibonakalisa isibonakaliso sowesifazana ogcwele amanxeba emzimbeni. Uthi mina kangisenandaba nothando lomuntu wasemhlabeni, abantu besilisa ngibathandile bangilimazile. Madoda kungani nilimaza abantu enigabisa ngokuthi niyabathanda khona okusina kunijeqeza ngathi niyakhohlwa ukuthi abantu besifazane bayingilosi zomhlaba, inyembezi zabo angeke zawela phansi. Nginibingelela babukele emakhaya, igama lami uSimnike Mbongeni. Welcome to Umcebo Mfana Kagogo YouTube channel. Lehlelo lolu luyihlelo oluyintandokazi yakho ngoba uyazi ukuthi njengoba sila sizokubuyisela kuwe ithemba. Fundisa ukuthi fahla kancane ngesintu sakho. Mkhulu, ngicela ubingelela abantu bakho. Thokozani bogogo, thokozani makhehla. Mina ngumcebo umfana kagogo, ungcobo omkhulu uMashiya Mahle ufuze fulela. Bona abagqiba inyama bayitshela ukuthi izomila bona futhi ababiyela ngenkomo amanye amadoda ebiyela ngamahlahla. Sengisho bona bafaka umuntu enqini bavuka bakhwifa ilanga. Mina umpunyupunywane uphunyuka bemphethe. Yahoo, angifuna nokukhuluma kakhulu ngako konke lokho engichazayo ngoba uvele kungikhumbuze la ngiqhamuka khona mfethu. Mkhulu. Yeah. Waqonda mkhulu namhlanje wasithi nje ngojazi. Yazi mfethu njengoba usuku ngibona ngishayela elijazi mfethu. Kusho ukuthi sokukhona isici esikhona mfethu empilweni yami kahle ngoba ngifunde mfethu ngaze ngafika ekutheni ngithola i-doctorate. Le doctorate mfethu imele ukulapha abantu. Shuthi kahle sengifundele ngokungale ngokuthi ngikwazi ukuthi ngilapha abantu ngokweqiniso and legally. Sizozowathola ama-testimony. Yazi lento sayiqala mfethu uyama-testimony even before wena mfethu size sithole leli jazi ngoba yinto mfethu engazalwa nayo le mfethu isiphiwo. Hayi isegazini mfethu. So kuyikona phela ukuthi sesifuna nje lo liqembu leli lokuvezela laba abasuke bethi hey sifuna ukubona ngempela ukuthi kahle awuyona yini fake sangoma ngoba phela sokudumela lamashow ma fake sangoma nani. So nje mfethu mina njengoba ngigqoke kanje ngiyayikhuthaza ngiyayikhandla mfethu ngesintu sami ngijabulile yabo shuthi nje njengoba mfethu ngirepresenta izinyanga nazo ngiyayigqugquzela ukuthi ke azike isukume zihambe ziyofunda ukuze abantu singese siba mislead. Yazi ukubaleka kangakanani ukuthi ifundo uyifake kuyo yonke into osuku uyenza mfethu. Hayi njalo. Yeah, ngibona kanjalo mfethu. Uyabona mkhulu njengoba nani senineyimendlela zenu. Kunezifo wena mkhulu abangazi understand mhlambe udokotela besingisi. Mhlambe ufike unalento bese bathi yilento ngoba kwicala labo abayi understand. Umzekelo nje mhlawumbe mkhulu sithathe umeqo. Umeqo ngithi uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uvuvukele bese bethi hayi sojuqa umlenze ngoba naku icancer or noma yini. Kwi-side lenu umeqo lo ufaka kanjani niwelapha kanjani? Mfethu ngiyajabula ukuthi ungibuza ngokufaka nangokulapha. Ngeke ube umuntu olaphayo ungakwazi ukuthakatha mfethu. Ufuna ukwazi ukuthakatha in order ukuthi ulaphe. Umeqo mfethu ufaka ngeindlela ezihlukahlukene. Uyakwazi ukufaka la umuntu ezoyeqa khona, uyakwazi ukufaka la umuntu ezohlala khona, uyakwazi ukufaka la umuntu ezobamba khona and uyakwazi futhi ukuthi ufa kahle umeqo uyasebenzisana nombhulelo. Angazi noma uyawazi umbhulelo bafo. Kunombhulelo kunomeqo mfethu kunokuhlukana kwakhona ngoba umeqo uyawakho kodwa umuthi owakho ukuthi kube umeqo umbhulelo mfethu. La khona usuku ushawa khona ngomuthi ubona unyawo livuvukala lube ngangelendlovu bese ngathi liyaxebuka liphenduke lingathi liba mnyama liba grey liba ngabusakwazi ukugcobeka mfethu. Yayizo into engisho lapho ke mfethu usuku ushawe ngomeqo mfethu ohambiselana nombhulelo. So mfethu lapho ngingeke ngiwabaleka amakhambi ke okuhlanganisa zonke lezi zinto. Kodwa mfethu okubuke izilwane ezixebukayo. Sengikhuluma ngokufaka okubuke izilwane ezixebukayo. Bese emva lokho ke nakhona kuthathwa unyawo lwendlovu. Yayizo into engisho amathambo nelentuzana nonyawo lakhona. Kuhlanganiswe ke kuneyinsiza zakhona ke zobumnyama uyayikhulumisa ke lezi zinto lezi before uyifake mfowethu bese emva lapho uma uyikhipha ke lento mfethu kumele uhambe uyogezwa
hamba uyogezwa mfowethu, ugezwe njengabo ngathi unakhona uyokhishwa ubumnyama bese uzonikezwa into yokuthi uyincinde ukuze mfowethu izofika ingene ishaye yonke into ngaphakathi. Bese emva lapho ke uzothola ke lento le eyengungumbane. Uthole umuthi ozotshopa ngawo la osuke ushawe khona. Nakhona mutshopa uyakhuluma uyasho ukuthi lento le engenziwa umuntu yona ngicela ukuthi ihambe ibuyele emuva. Bese kuba khona ke into oyigcobayo njalo ke mfowethu. Bese kuba khona ke imbiza ke olukuyiphuza eyoklina igazi ngoba uma usuyikhiphile zonke lezi zinto kumele uklina igazi ngoba lento igcine siyakheleka iba nokungcola ngaphakathi. Okay. Yeah mfowethu. Manje emkhulu njengoba utholakala ukuthi uyeqa noma mhlambe la uzohlala khona. Mpulela. Usebenza ngayiphi indlela uthola ukuthi mhlambe kubekelwe mina la bese kufika omunye umuntu azohlala. Hayi umuthi ke mfethu umnandi ngento eyodwa ngoba uma umemeza igama lomuntu. Okay. Mfethu uma umemeza awufani njengoshevu. Ushevu mfethu uma ufike wadla uma unopoison uyadla uyafa wonke umuntu. Kodwa emthini mfethu uyalimemeza igama lomuntu uma ucupha. Okay. Ukuthi umuntu ozodlula la usibanibani. Ngicela ukuthi kwenzeke kanjena kanje. Asikho isicupho mfethu ongafika usifake bese uyathula. Kumele ukhulume. Funa ukhulume mfethu. Uma ukhuluma uyakhwifa. Uma kuba nento ongathi uyayincinda ukhwifa. Ingakho uthola abakhabathakathi mfethu mebethakatha uzwe engathi kuba khona izinkulumo abayishoyo mebegijima. Wakwezwa uma khona umthakathi ohamba egcekeni kini. Mhlawumbe ukazi ube naleyo nhlanhla. Mina benginokuvuka mfethu. Phela yabona munidalwa mfethu. Idalwa zethu ziza kuwena zizohlala zithi nango seganga. Yabo nange seganga vuka. Yabo anginokuvuka mina mfethu ngibezwe abantu. Begijima egcekeni mfethu bethakatha ngithi ngivusa oza kwethu. Kunalento ke yenziwa umthakathi ke mezofika endaweni. Kuvele kube ngathi kulala wonke umuntu angazi noma bashisa umpisi ledosi yini. Ngathi umpisi ledosi ngathi banokushisa impisi ledosi mfethu. Bese emva lokho ke niyada udosi lempisi njalo udosi lempisi bese emva lokho ke bese emva lokho abantu bayadakwa ke mfethu ke bafuna ngathi bahamba le yanto bengangishaya mfethu angazi kanjani. Sekathatha mfethu ngizwa abantu bezothakatha egcekeni silele ngisahlala ekhaya. Hayi mfethu. Bayakhuluma uyabezwa mfethu banezinto abayiphuza abakhwife bamemeza amagama basho zonke izinto mfethu kube ngathi abanye banemanye ama language ongawa understand. Yabona inemoya le yanto mfethu inemoya. Ngikhuluma ngabathakathi bangempela mfethu umuntu asuke kwakhe emnqunu ayongena komunye umuzi enqunu. Inkosi yami. Beke uzumbone futhi ehamba nesilwane sakhe. Isona ke lesimsithayo. Kodwa ke babengadabuli ke ekhaya ke mfethu angitsheleke babengadabuli mfethu. Babehlezi nakhona bethi bayafika bezwe ukuthi hayi cha. Angiphila izinyanga ziyakuthanda ukutestana. Ziyathanda ukutestana inyanga. Ngizibona ukuthi ziyahluleka futhi nakhona ukutesta ngalendlela leyo muthi ezanamhlanje ke zamagwala zize zifuna ukukudubula. Zikuthumela izinkani uyabona ke. Ngoba sehlulekile emthini. Hlulekile ntombi. Umkhulu ngapha ngokuthi sihlale nje kudabana namhlanje. Nginokuzwa masikhuluma ngalezi zinto ukuthi sometimes ngizwa kuthiwa idalwa idlozi ithonga kuyahluka kuhluka kanjani kuya ngawo mfethu ukuthi uyibiza kanjani esikhathini esiningi kodwa mina ngokucabanga kwami nangokubuka kwami nangokwami knowledge mfethu ngibona kuyinto eyodwa yabo izinyanya zakini idalwa ithonga yabo ezithunyweni ke mfethu ke kubuye kuhluke ngoba phela ke kunemoya lapha kunezithunywa zasemanzini kunezithunywa zasehlani ngiyacabanga mfethu ukuthi into eyodwa kuyikona ukuthi sihlukanisa ngeindlela ezihlukahlukene nangendlela mhlawumbe esabikelwa ngayo ukuthi thina siyibiza kanje la ekhaya yayibona into engisho kodwa ngokubuka kwami mfethu zonke lezi zinto lezi zime ngendlela ecisha ifane noma umsebenzi yayo ingacishi ifane ncamashi kodwa
zinto eyodwa mfethu yayizinto engisho ngoba muthi idalwa zasemanzini likhona nedlozi lasemanzini yayizwa leyo zikhona izinyanya zakini ezisemanzini yayizinto engisho zikhona futhi nakhona ingilosi zasemanzini yayizinto engisho mfethu sho mina mangiyibuka lento mfethu ukuthi sibiza ngamagama ahlukahlukene kodwa kusuke kuyizinto ezizodwa mfethu hayi ake sibeze ke namhlanje mkhulu ukuthi basiphathelile. Hayi mfethu mina nginayo inkinga ngoba nesikhathi esihambile mfethu esihambile isikhathi mfethu. Sho ukuthi ke lana ke sizontshengisa ama testimony but ngoba mina ngumuntu oneqiniso bakwethu. Ngiye ngithandeke ukuthi mengizoyenza lento ngiyenze ibone umhlaba wonke ukuthi abantu asibarobhi so sibukisa escreenini kanje bese emva lapho ke sinyuke ngehla ngithi abotha ngibuka yena umfowethu bese ngiyangena bese athi ngingeneke so sengingenile ke bogogo namakehla okay phakathi sengingenile ke manje ke sesofonela ke umuntu ke owathola i-testimony ngathi mfonelile lo last week ngathi mfonelile lo last week asibheke omunye testimony akudlala testimony okay bese ngiyangena phinde futhi okay bese ngiyangena ugcina nje bese ngiyangena phakathi okay phakathi inside asimuzweke lona ukuthi yena wasizakala kanjani mfowethu yazi hey namhlanje ngathi nginebhadi yazi akekho ngisho nobhala uringing kule ubhala calling kodwa ke phela ke mfethu ke anginayo inkinga mina ngicabanga ukuthi ke mhlawumbe simfonele straight call ne hayi singaliyesi waste isikhathi sibone mfethu ukuthi njengoba enganali idatha mfethu mhlawumbe ekhulume nathi kuyoba khona ukubusiseka okukhona nazo Rastafari Rastaman yeah mhlawumbe icime ngamayibo musemsebenzini ngenzeka ukhumbule ukuthi abakwazi ukubamba ngoba mhlawumbe singabheka okay sibe sibheka omunye hayi cha kubhedile naye mhlawumbe sivele sibuye simdonsa ngayona le ndlela mfethu asenzeni kanje na hayi semaphethelweni kodwa sazoshafula noma kunjalo siyashafula nje semaphethelweni nabo bese senza kanje siyashafula mesenza kanje nazo-ke bakwethu nazo-ke phinde futhi nazo-ke yeah nazo phakathi inside wathi muzweke ukuthi ringa asithemba sizothi iqaphu mfethu ngoba manje nesikhathi sesidliwe yinja mfethu just nje kanti yini labantu bangathandi ingcingo zabo thokoza gogo mkhulu alright salukazi ngiyavuka mkhulu lana gogo senza ilentuzana yaka YouTube na gogo so siyabona ukuthi khona ikhambi wakho walithenga njengoba walithenga lelikhambi leli la kunikeza i-testimony manje ngifuna utshela abantu la gogo ukuthi wasizakala ngayiphi indlela okay mkhulu hayi ngitshela ukuthi bengisebenzisa nalesiwasha lesamablesa le mkhulu la ngisho nawuhlanye emgacweni uthi kunjani bese kulandela uhlanya ngaze ngathuka mkhulu awu kwenza kakhulu hayi ngeke gogo wena usho lezi washo zakwenza wazi wagcina usubona ngisho nawe uhlanye ukuthi attractive kakhulu mkhulu ngaze ngathuka nalandlini ke hayi ke nobaba ke hayi umsindo hayi awusekho mkhulu ukuthi ulile nje uselike kufuna enkonzweni yeah nethi nje mkhulu ukuthi sengapheli mayiphela mayiphela nje futhi im-order vele ngifuna kuhlale nginazo vele nale into zami gogo hayi siyajabula salukazi ukuthi usinikeze i-testimony yesiwasho samablesa wena gogo lesa siwasho lesasike saduma last year bengingena ngaso abantu gogo abantu beqaye ukuthi kanjani ngoba phela lapha ngifaka uRoseline ngafaka namafutha elentuzana ebizwa ngani konje lento lesilwane lesi sase-Afrika mfethu inkakha ngafaka namafutha enkakha ngaphakathi ingakho ngithi abantu abangasiphuzi ngoba sinamafutha nemithi engangeni emlomeni ingakho sisisebenza ngokushelela kanje ya hayi ngiyathokoza salukazi ukuthi uthola ukusizakala nokujabula futhi ukuthi amakhamba ahamba kahle
Hayi Ngithokozile kakhulu mkhulu. Hayi salukazi, okuzama isibambelelo phela. Baba sekhaya nje usumbone ngathi futhi kuyavutha lapha endlini. Ukumshaye umbambe, angazazi abanjwa ama-slay queen, bamfuna ama-stropers. Ingane mkhulu le special song sasihamba nesibambelelo nedliso langaphansi. Wafaka? Ngisebenzisa nje bona nje. Ingakho nje ezinzile nje emnandi. Kunokuthula nje mkhulu. Hayi. Why. Into yakho uyayilolela gogo ukuthi sikwazi ukusika wena salukazi. Ngibonge mkhulu. Hayi ngizobuya ngithenge futhi mkhulu, ngihlale nginako. Thokoza gogo, thokoza. Hayi ke siyakubongela salukazi, yezwa? Okay, sibonge mkhulu. Siyakubongela salukazi. Hey mfowethu uzwile? Uyezwa kodwa mfowethu ukuthi hamba ngaluphi uhlelo. Wothi ke sibheke omunye ke la mfowethu. Wothi sike sibheke omunye mfowethu. Phela uyambona mfowethu njoba sengishaye nezicoco zami mfowethu ukuthi kumele kibe nama testimony mihla namalanga. Kumele kushelele mihla namalanga mfowethu, kushelele. Isazovuka. Hayi asenzeni mfowethu, asenzeni. Izovuka le mizi ngekani. Amadoda abalekayo sowawashisa amaphenti manje. Nalo-ke futhi lapha ngiyabona-ke bogogo namakhehla ukuthi siyayibuka lento. Umuntu simselecta singambukanga. Othi singene la, siphinde singene la, sesingaphakathi. Awuzweke. Othi sibo. Siloko sibalande njalo. Indaba engathi ringing, Othi ngathi sibo. Okay, hayi othi zama ukumfonela straight call. Straight call. Alright. Okay, hayi sizwe ke ukuthi kwenzakalani ke manje. Yathula nje. Hayi, yathula manje le phone. Engazi manje. Engazi bancisha labantu ama testimony. Uyabona? Siyazi. Hayi, sibheke omunye. Testimony. Okay. Shafula ke. Ukuze nizobona ukuthi neqiniso. Ngiyabona ukuthi siselector singabukanga umuntu. Alright, sengenile mfowethu. Sengenile. Yebo. Nazo ke othi simfonele. Sizwe ukuthi ke inhlelo zakhe yena ke zokusizwa lezi inkambi lezi kanjani. Simthathe. Ilikithi nje calling. Hayi awusibona mesithi ke ringing. Straight call nje. Straight call njalo. Okay, simfonela. Phela ukhumbula abantu bamfethu abanye abaholi ngalezi insuku lezo. Kumele sibalungiselele. Uthola futhi omunye usemsebenzini. Hayi mfethu asingabaxini mfethu asibheke omunye wokugcina. Hayi kodwa mase singamtholi sivele sivale le show. Kodwa sivele sivale ngoba nalo sinezi testimony cha ibe healthy I testimony yakhe kabuhlungu futhi kabuhlungu. Uyabona ngizolapha one by one nizobona. So bukani lana abakhokho namakhehla ngithi ngiyabona lana siselecta kanje nakho ke. Alright. Phakathi inside. Othi simfonele ke lo siza ukuthi yena ke uthini. Hayi labantu abanamadata. Kwenze nje. Othi simfonele futhi direct call. Ya ngoba izosheshisa. Angiyazi umuntu nje. Angiyazi nje. Abantu bengayithandi izingcingo zabo. Hayi. Abahlala la. Ucingo kumele ehlale ezilila. Hayibo. Hayi, shame. Hayi mina sengithula isigqoko mina. Nkosi yami. Hayi sengithula isigqoko mfowethu hayi. Okuzame nawe sibone mfowethu hayi. Ogcina. Zame sibone. Hayi mva lapho hayi suvale. Ngoba niyabona nani ukuthi abatholakala abantu babhizi. Okay. Awuselect ngibona. Nazo sashafula futhi. Sashafula. Singangena, ngena futhi ngibona. Phakathi. Nazo. Hayi ke. Otsimbone futhi, sesibone. Hey, sithembe sizomthola. Yabo. Hayi mfowethu cha. Sengithula isigqoko mina simchaya nge direct call.
Wangatholakali la. Angatholakali bakwethu siyavala singasidla amadatha eni lapha emakhaya. Sizamile. Kodwa ngiyathanda ukuthi lento omkhulu ihlezi ziprove ukuthi ayihlelwanga. Everything. Ngaleyo nto mfethu. Ngokwayo nje. Hayi mfethu. Hayi. Asivale le show mfethu. Asivale. Ngiyacabanga ukuthi lo yedwa sinikezile testimony sokwanele mfethu. For a day yabo. Before umkhulu sivala ngibe ngikhumbuze njalo ngohleli ngikukhumbuza futhi ukuthi phela nabo bakhumbuza ukuthi usebenzela kuphi kanjani. Mina ngiseSoweto eJabulani ngixabe Soweto njalo eBara Mall opposite Orlando Towers. Kunendawo ekuthiwa iMadam Teresa ngaphakathi mfowethu kunesigodlo sami. Lapho kusuke kuyilondla. Kulaba abala igoli abanqina ukuza la esigodlweni sami abafuna kodwa ukuthenga imithi. Uthenge nje special noma uthenge nje umuthi uyayisenda nje location yakho ne proof of payment. Mina ngeemoto zami nabasebenzi bami bazofika qathatha. Egate. Akunafika. Uzokwazi ukusizakala. Bese mba lapho ke kulaba baseDurban into esobe sibenzela yona siyabakhoriyela. So send the proof of payment enemali yokukhoriya sikhoriyele kona. So bokhona amakhehla mina ngicabanga ukuthi ikona konke lokho mfowethu. Hayi kona mkhulu. Like, ushare, usubscribe. Ungabi nomona nalento. Thokoza.